Khona buzile ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuphupha ushayela imoto. Ukuphupha-ke ushayela imoto kusho ukuthi-ke uyakwazi ukuzilawula empilweni yakho. Ngizokuchazela-ke wonke amaphupho ahlangana nezimoto noma ngithi ahlangene nezimoto ukuze uzoqonda ukuthi asho ukuthini. Iphupho lokushayela imoto entsha. Empilweni yokuqaphela-ke uma sithenga imoto esikufunayo, ukukwazi-ke ukuyishayela. Siyakwazi-ke sonke lokho, kodwa-ke emaphusheni anezincazelo ezihlukile. Kusho ukuthini-ke ukushayela-ke imoto entsha? Kusho ukuthi-ke uyazethemba futhi-ke uwena okulawulayo. Akekho omunye umuntu. Kusho ukuthi-ke noma ngabe yini oyenzayo uyazilawula wena, awuphethwe yimuntu. Ngakho-ke ozama ukukwenza kwenze kakhulu. Yabo lokho ozama ukwenza kumele nje ukwenze kakhulu ngoba impumelelo yakho ihleli khona lapho futhi uyakwazi-ke nokuyilawula okumnandi. Ukuphupha ukushayela imoto ungazi. Kuke kwenzeke yini kuwe ukuthi-ke uphuphe ushayele kodwa ungazi ukuthi wenza njani? Nakuba-ke ungazi. Lokho-ke kusho ukuthi-ke ephusheni lokho awukazi-ke ukuzithola ukuleso simo. Manje akuyona-ke into enhle njengoba-ke usuke ucabanga. Lokhu-ke kusho ukuthi-ke kukhona ukuntula, ukulawula-ke futhi udinga-ke ukufuna udinga ukucindezela kakhulu empilweni yakho. Kanye-ke nemicabango yakho nayo izothi nje ukwehla ngoba khona umuntu ozama ukukucindezela empilweni yakho avimbe nje zonke izinhlahla. Ukuphupha-ke ushayela imoto esheshayo. Uma-ke lokho-ke kuyinkomba ecacile bayicacisa nje ukuthi-ke into ozama ukuyenza angeke iphunyuke. Kusho ukuthi-ke uma uphupha leli phupho into ozama ukuyenza ngeke iphunyuke, kumele nawe uyibambisise ngezandla zombili. Ukushayela-ke imoto enkulu. Ukushayela-ke imoto enkulu maningi amathuba alindeleke empilweni yakho futhi-ke kuzoba nezinselelo ezokufaka-ke esivivinyweni. Kusho ukuthi kuningi okusazokuvivinya kodwa-ke lokho kusho-ke okukhulu okuzayo empilweni yakho. Kusho ukuthini-ke ukuphupha ushayela iloli? Inkinga-ke ukuthi uma uphupha iloli ingenye-ke imoto-ke ezinkulu kakhulu ey'thwala-ke imithwalo. Kufana-ke nendlela yokukukhombisa ukuthi-ke ugcwele izinto okumele-ke uzenze futhi ziqala ukuba nzima. Kusho ukuthini-ke ukuphupha ushayela ibhasi? Njengoba nazi-ke ukuthi ibhasi liyindlela-ke yokuthutha umphakathi lapho abantu abaningi begibele khona futhi-ke endaweni-ke yangakini. Lokhu-ke kukhombisa-ke ukuthi uzama ukulawula izimpilo zabantu wena uqobo lwakho. Kungaba-ke umuntu oyedwa noma kwabaningi kodwa-ke kusobala ukuthi akukona-ke ukulawula empilweni yakho kodwa-ke ulawula eyabanye abantu. Kungenzeka ukuthi abantu bomndeni noma abantu osondelene nabo, abangani noma umuntu othandana naye. Iphupho lokushayela-ke isithuthuthu. Isithuthuthu-ke simele-ke inkululeko futhi yilokho ingqondo yakho ekucelayo kuwena. Cela-ke mlaleli usubscribe la ukuze-ke ungaphuthelwa yiwo wonke amaphupho engiwafakayo la kule channel.